Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo ndlalifa ezulu. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Izolo ngize ngenza iphutha. Ngasho isahluko esi-wrong. Bathi ke abangisizile ngithe abaseKorinte chapter 6 kanti bekufanele ngikhulume ngabaseKorinte besibili uchapter 7 ebengikhuluma ngaye kusukela kuverse 8. Ngithumelile nokho imessage ukukulungisa kwaba-WhatsApp. Ngicabanga ukuthi akulungise kangake ku-YouTube, kodwa abaseKorinte besibili uchapter 7 uverse 8 ebengikade ngikhuluma ngawo osukwini layizolo. Ngiyaxolisa kakhulu ukuthi umuntu betatazela kuningi bekufanele ngikwenze usuku lwayizolo, njengoba nazi-ke ukuthi siyakha, bekufanele ukuthi kube nezinto engizilandayo edolobheni. Omakhike uyazi ukuthi nabo banendlela yabo yokusebenza. Ngesinye isikhathi okungenza ngaphindela kabili isikhathi sabaleka, kanti bekufanele ngihambe ngiye eLambothi lapha komfundisi uMwelase. Bengisise eLambothi izolo komfundisi uMwelase, hhayi akukho lutho olubi, besihambisa umkhuleko nje. Ilokho esingakusho kwamanje, besihambise umkhuleko. Bekusiphoqa kufanele siye nomama, ngabamba ngiyeka-ke befanele ngihambe Inkonzo sengiyenzile ngoba kuhambanga ngokuplana kwami usuku, ngehla ngenyuka, kanti sengizogcina-ke ngiphambanisa izinto. Ngiyaxolisa kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Bangangisoli-ke abaseLambothi, bekuwumkhuleko wasekhaya. Mangithi wasekhaya ngisho wasekhaya ngempela. Bekungekho bazalwane, bekungekho umuntu. Yedwa nje umzalwane obekhona efikile naye eyifikele, kanti usezoqondana nokuthi sikhona-ke nathi. Hhayi asidluleke lapho. Siyambonga uNkulunkulu osigcinile kwaze kwaba usuku lwanamhlanje. Siyamdumisa ngendlela emangalisayo uNkulunkulu wethu. Uyasithanda bangcwele, indlela akasithanda ngayo uyasilondoloza. Asibiyele, asivikele. USathane noma ehlasela noma impi imisa ngakithi, kodwa sesabi ngoba uNkulunkulu wethu nathi. Sinesibindi ngoba uyinqaba ngosuku lokuhlupheka. Uyabazi abaphephela kuyena. Masiguqe sikhuleke. uJesu Kristu uyinkosi. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyakubonga ngothando sithande ngalo nokusipha lesi sikhathi ukuthi ube kanye nathi nangalo mzuzu kule nkonzo. Siyabonga Nkosi, umoya wakho ingcwele phakathi kwethu. Siyabonga usigcina usilondoloze kuze kube manje. Sihlezi kanye nawe kulo mkhosi. Siyabonga kakhulu. Siyabonga. Kuphela umlomo wokubonga. Siyabonga, siyakudumisa uNkulunkulu onomusa. Nkosi, kukhona konke-ke sicela wena. Ususithembisile ukuthi usinikezile. Abanye sebekubonile, abanye abakakuboni. Siyacela-ke Nkosi ukuthi kuwo wonke umuntu uphendule umkhuleko wakhe, uphendule isicelo sakhe. Njengoba sikhuleka sicela Nkosi ukukhula kumoya, sicela wena Nkosi ube kanye nathi. Ekukhuleni kwethu singakhuli sodwa, kodwa sihambe kahle phambi kobuso bakho. Ekukwazini Nkosi singakwazi ngengqondo, kodwa sikwazi kwelikamoya, sikwazi ekujuleni kwey'nhliziyo zethu. Ngoba ngeke kukusize ukuthi kusisize thina ukuthi sikwazi ngengqondo, ngoba sizochrema ukuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi singalaleli ukuthi ngaleso sikhathi wena ufunani. Siyacela Nkosi usisize kakhulu, siphenduke ngaphakathi. Kube lo naloyo aphenduke, ukuphenduka okusuka ngaphakathi. Sizwile izolo ukuthi ukudabuka okuhle ilokho okuholela umuntu ekutheni aphenduke. Sikhulekela ukungcweliswa ngezwi lakho, ngoba izwi lakho liyiqiniso. Sikhulekela ubunye bakho Nkosi. Sibonge kakhulu, siyabonga ukuthi usinikezile lezi zinto. Siyacela usisize siziphathe sokwekhala izamantungwa. Noma uSathane eqhamuka esiphazamisa,
Sicela wena ume ngakithi ngaso sonke isikhathi. Ngoba ubani ongamelana nathi? Ngoba wena ukuthini umkhulu kunaloyo osezweni. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu bangcwele, siyamdumisa. Muhle uNkulunkulu wethu nangaso lesi sikhathi, udumo lonke silinikeza yena lumfanele lungu lwakhe. Sifunde izwi lenkosi lapha kwizenzo chapter 17 siqala kuverse 29. Kufundeka kanje: ngakho lokhu siyinzalo kaNkulunkulu akufanele ukuba sithi ubuNkulunkulu bufana negolide noma isiliva noma itshe, okuqoshwe ngekhono nangesu lomuntu. Ngokuba izikhathi zokungazi wazithalalisa uNkulunkulu, kodwa kalokhu usememezele kubantu ukuba bonke ezindaweni zonke baphenduke. Usuphendukile nje wena mntaka baba? Usuphendukile yini? Mina ngisho uphenduka, ushiya isono sakho, phenduka usuvume bese uyasishiya. Siyazi Izaga ngihlala ngizicula 28 verse 13. Ufihla iziphambeko zakhe akayokuphumelela, kodwa ozivumayo azishiye uzothola umusa. Siyavunywa isono sishiye, awusivumi nje kuphela. Ngesikhathi usabhalile izono zakho, usubuyela kusona. Uma phela uNkulunkulu esithembisile wathi uma ekulanda lungakafiki usuku uzokwenzela umusa, uzokwenzela kanjani umusa uma wena ubuyela kuso ususibhalile? Ngoba ngamanye amagama uma ususibhalile usuthethelelwe kuphela, sesilinde ukuthi lenzeke izwi ukuthi vuma isono omunye komunye. Uma usuthethelelwe bese ubuyela kuso. Ngiyakudabukela ngoba uHebheru chapter 6 verse 4 kuya ku-6 ukulindile ufunde, angizokufundela. Hebheru chapter 4 xolo, Hebheru chapter 6 verse 4 kuya ku-6, namaHebheru chapter 10 verse 26 no-27. Ngizozama ukuliconfirma-ke lelo ngoba ungathi liyangidida. 26 no-27 noma u-25 no-26 elikhuluma ngomuntu ona ngamabomu. Ngakho-ke ngiyakucela uwafunde lamavesi azokusiza kakhulu empilweni yakho. Hebheru chapter 10 verse 26 ya 27 uthi, ngokuba uma sona ngamabomu emva kokuba sesamukela ukwazi kweqiniso, akusekho umnikelo ngezono. Uma ususibhalile isono sakho, ungasenzi, ungabusasiphinda. Ngiyakuncenga nje, ngiyakucela ungabusasiphinda, ungabusasenza. Ngoba phela uma ususibhalile uNkulunkulu wabona usekuthethelele, uma ufa uzokwenzela umusa, pho usenzelani, ubuyelelani kuso? Ngoba wena uthi awakakhulumi nobaba uNtsibande. Ubaba uNtsibande akalutho, ubaba uNtsibande akanalo izulu, ubaba uNtsibande akanaso isihogo. Yesaba lona isihogo nezulu, futhi ophethe ihluthulelo zesihogo. Uziphethe-ke nezezulu ngoba uthi akekho yakubaba ngaphandle kwakhe. So nezezulu ihluthulelo uyiphethe, uyena ozokungenisa ezulwini, uyena futhi ozokufaka esihogweni. Once isono sakho wasibhala, ungabusasiphinda, ungabusasenza. Uma sikuhlupha, zila ukudla, khuleka, ucela uNkulunkulu akusize. Inkinga yakho, izinsuku zokuzila ziya ngenkinga yakho. Uma inkinga yakho enkulu, okwazi ukuzila u-1 day or 3 days wamagwala or 7 days abamagwala, abantu abesabayo. Ngiyabona ukuthi nganitshena ngathi ukuzila ukudla 21 days no 40 days kulula. Ubheke nje abantu abaningi kangakanani bayawuqeda u-21 days manje ngaphandle kwenkinga. Kodwa lezi ey'ntathu neziwu-7 neziwu-5 zinzima, ngiyakutshela mina. So-ke inkinga yakho iyona eyenza wazi iy'nsuku okufanele uzilele ukudla, umkhosi okufanele uthathe. Uma inkulu inkinga yakho, ungawusabi futhi ubala nje, kodwa lithandaza, funda izwi, hlale kuNkulunkulu, uzingcwelise. Masiphinde isono, silapho la ngikhona, ungasenzi futhi isono. Ngoba usekho umnikelo ngesono. Verse 27,
kepha kuphela ukulindela ukwesabekayo ukwahlulelwa nomlilo oshisayo uzoqeda amaphicankani. Ungabi iphicankani. Umlilo oshisayo uzoqeda amaphicankani. Ungabi iphicankani. uNkulunkulu esekusolile ngesono, sivume, siyeke, sibhale, bhukha, usiyeke. Ayike asibuyele ezweni lethu besiqhubeka nalo. Basekorinte wesibili uchapter 7. Ngizofunda kusukela kuverse 8 kodwa ngicabanga ukuthi bekufanele siye kuverse 11 ke sibavala basekorinte. Sikhuluma ngokuphenduka okusuka ngaphakathi. Uthi umpostoli Paul verse 8 abasekorinte besibili chapter 7, nakuba nganidabukisa ngencwadi yami angizisoli. Nakuba ngangizisola ngiyabona ukuthi leyo ncwadi yanidabukisa noma kwaba isikhathi nje. Manje ngiyathokoza kungengokuba nadabukiswa, kodwa ngokuba nadabukiswa kwaba ngokuphenduka, ngokuba nadabukiswa ngokukaNkulunkulu ukuze ningalahlekelwa lutho ngathi. Ningalahlekelwa lutho ngathi. Maye kumuntu owenza abazalwane balahlekelwe utho ngaye. Maye kumuntu owenza abazalwane balahlekelwe ukholo lwabo ngaye. Maye kumuntu owenza abazalwane baphume endleleni ngenxa yokuwa kwakhe nokulingeka kwakhe nokubahlukumeza. Ngikhuluma-ke nabantu abakuma-positions abavele bangamhloniphi umuntu, abavele bangamazi umuntu ukuthi uyini. Ngiyakudabukela mntakababa, ngiyakudabukela. Ngoba akufanele umuntu adabukiswe azalahlekelwe ngenxa yakho. Athi omunye ngaye kukholwa ngenxa kasibanibani. Athi umuntu ngiyaphuza namhlanje ngenxa kasibanibani. Athi umuntu ngashaya umuntu ngoba usibanibani emqambela amanga. Athi umuntu ngabophisa umuntu usejele udonsela into ewukubala ngoba usibanibani omqambisa amanga. Kuney'ngane ey'setshenzisiwe, kwaboshwa obaba ngoba beqanjelwa amanga kuthiwa badlwengulile bengazange badlwengule. Ngiyakudabukela uma waqamba lawo manga. Ngiyakudabukela uma waqamba amanga ukuze uyiphephise enkingeni yakho. Waqambela umuntu amanga ukuze axoshwe. Waqambela umuntu amanga ukuze athole i-punishment ethizeni. Mhlawumbe esikoleni wawufunda. Waqambela enye ingane amanga yashaywa. Ishaywa into engayenzile yenziwe uwena ngoba ukhuluma ekuqala uyiqhalaqhala. Ngiyadabuka. Khona abantu abazosha esihogweni bashe ngezona sebezikhohliwe ngoba bengafuni ukukhuleka bathi Nkosi ngambulele. Nkosi ziveze. Nkosi ngingcwelise ngezwi lakho. Nkosi khomba amabala. Sikhuluma ngezinto ey'ndala. Ingane ethize yaze yashaya umama wakho nombaba wakho. Uwena ontshontshile. Uwena obulale leso sitsha. Waphika wathi usibanibani. Mayefika basabuza nobuza bamgibela ngenduku. Ushayela ubala. Uwena owenze lo monakalo. Uwena ufaka abantu ezonweni. Omunye mhlawumbe wazohamba wayowenza i-abortion, wakhipha isisu esizowena. Wathi mngani wami ngikhulele ngizokwenza njani, ngizoxoshwa ekhaya. Wamlayela ukuthi akenze njani. Lelo gazi laleyo ngane lisezandleni zakho. Uthi kumpostoli Paul verse 9, manje ngiyathokoza kungengokuba nadabukiswa, kodwa ngokuba nadabukiswa kwaba ngokuphenduka, ngokuba nadabukiswa ngokukaNkulunkulu ukuze ningalahlekelwa lutho ngathi. Ngikulelo phuzu, ukulahlekelwa komuntu utho ngami akufanele kwenzeke. Umuntu alahlekelwe utho ngawe. Mhlawumbe khona umuntu wamtshela khona waphuma ekhaya lezwi. Uyahlupheka manje uney'nkinga kanti waphuma ngenxa yakho. Mhlawumbe wena uqobo bakhiphile abantu ekhaya lezwi. Khona abantu abafaka abantu ekhaya lezwi la. Kuthi mase kuphazamiseka abona ngandlela thize babakhipha ababafakayo. Lelo gazi lobuzwa kuwe. Bese bakhona nje abakhipha abantu. Akubuza umuntu wafaka abani, mkhiphe. Wafaka abani, mkhiphe ngoba esegunyeni ekusabisa ngokuxosha nokuphelelwa umsebenzi. Maye kuwe nakuye esenikhipha abantu
ekhaya lezwi bethola ukufudumala. Nabo-ke mase bephumile abasakwazi ukuyingenela ngasese kanti bayamonithwa yinibona. Nabo likhona kuba icala labo. Uphumelani wena? Ngiyabahlonipha ababuyayo ngoba kusho ukuthi usebonile ukuthi waphuma endaweni e-right. Yazi kube yazi baningi kanjani ababuyayo. Bayabuya, abanye bayazibuyela, abanye babuyiswa abanye, kodwa bayabuya. Umngani wakho uzobuya nini? Loya naloyo omazi ukuthi waphuma uzobuya nini? Ngiyamdabukela ngoba u-Isaiah 63 verse 10 uzokwenza umsebenzi phezu kwakhe. Uthi ku-verse 10, ngokuba ukudabuka okuya ngokukaNkulunkulu kuveza ukuphenduka, angeze isole ngakho umuntu kube ngokusindiswa, kepha ukudabuka okuvela ngokwezwe kuveza ukufa. Yazi ukuthi bengithi ngizoqhubeka no-verse 11, angisaqhubekile, ngisalise ngimfunda ngithule ngoba mhlawumbe anginaliqiniso. Siyagcina kulesi sihloko, sizithenga futhi kufuna sibuye kulezi hloko ukuze sithathe isihloko esilandelayo. Kanti mhlawumbe uzothiwa ngiqhubeke naso lesi ngoba vele sesiyaphuma emkhosini, angazi. Ake ngibuke uverse 11, angizusho lutho ngawo. Ngokuba bhekani, khona lokho ukudabukiswa kwenu ngokukaNkulunkulu kwaveza kini ukukhuthala okungaka, yebo, nokuziphendulela, nokuthukuthela, nokwesaba, nokulangazela, nokushiseka, nokuphindisela. Kukho konke nazibonakalisa ukuthi nimhlophe kule ndaba. Ake ngigcinela njengoba ngishilo. Ngiyacela sigoqe sikhuleke simbonge uNkulunkulu. Kwangathi ungaba nokudabuka okusuka ngaphakathi, ukudabuka okungokukaNkulunkulu. Ngoba lokho kudabuka umuntu angeze isole ngakho. Lokho kudabuka kuveza ukusindiswa ngoba kusikhona ukudabuka kwezwe, akukhona ukuphenduka kwezwe. Ngoba ukuphenduka kwezwe umuntu ubuyela kuso isono, kodwa uphenduke ngeqiniso awuphindeli esonweni. Ngoba kunomlilo olindele amaphikankani. UJesu Kristu UYINKOSI, ngicela sikhuleke. Baba wethu ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo. Siyabonga ngenkonzo. Siyabonga ngabantwana bakho abayilalelayo. Siyabonga kakhulu Nkosi nalabo abakwazi ukuzwa mase ngicaphuna ivesi eli-wrong bangiqondise. Ngiyabonga, babusise Nkulunkulu wami onomusa. Dumo lonke-ke silinikeza wena izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. UJesu Kristu UYINKOSI. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, siyamdumisa. Kuze kube-ke usuku lwakusasa uNkulunkulu mayesigcina sibambe umchilo wokugcina wentambo, intambo emicu mithathu, umucu wokugcina wesithathu. UJesu Kristu UYINKOSI. Siyabonga.